uzolanda labo bantu abanobudlelwane nomoya engcwele. Haleluya. Ngizokhuluma lento uNkulunkulu njengoba efika bafowethu ezofika ezolanda ibandla uzoqala phansi. Can I say this? uNkulunkulu uzoze kanjani uzoqala phansi emhlabeni. Nalo basiyathandaza manje. Uzoqala phansi. Yini bazalalela ukuqala phansi? Akaqala uzoqala kwesithathu. Wesithathu manje uzoqala phansi. Qala phansi umhlaba, qala phansi abantu. Ngesikhathi iBhayibheli lithi umhlaba ukhona, uwutho kangenalo ukuthi bayiqala phansi. Yes, likhona abantu babebuye uNkulunkulu. Siyavunyelwa nje ukuthi ngesikhathi bebuye uNkulunkulu wayenaye kuye owesifazane nowesilisa. Mhlawumbe wazofunda ngesisi. Ungajinjwa i-creation uqala phansi. Amen. Uqala phansi uqala thina sikwaziyo lokho kaNkulunkulu. Number 2, ingalesikhathi abantu sebebedile. Ukufuna ukuthabana kwenzekayo ngaleyo abantu besilisa sebelala nezingane zabo baseyisono sesiphezulu kakhulu uNkulunkulu wavela waqala phansi. Wafaka uNoah nezilwane lapho konke ney'nkosana zakhe ney'ngane zakhe nabanye wafaka uNkulunkulu enza njani uNkulunkulu uqala phansi. Ubhubhisa umhlaba waphela komuntu wasala emhlabeni wasala empini. Wasala laba kuphela ebabuyisela ukuthi uzoqala ngabo phansi a new generation. Number 2, uqala phansi. Number 3, sazoqala phansi. Sithola in the book of Revelation lapho ezobhubhisa khona yonke njengamanje indlela azoqala ngayo phansi lithi iBhayibheli uzodlula umhlaba njengeqhathi nezulu akubambe bonke abhubhisi akususe ngabiliko. Athi omunye kaNkulunkulu naye angaze basebenza ekhuluma nathi manje awushobisa abantu bebeleki ngaleso sikhathi uNkulunkulu ebathathe ngathi mina ngiyazi praise the Lord nje nezwi khona lisho ngalo lithi sobe sibuye. Sobe sibuye. Awumuzwa noma uNkulunkulu uthi ngiyahamba ngiyolungisela indawo kasho ukuthi uyolungisela ezulwini akasho ngalo. Uthe ngiyolungisela indawo ukuze lapho ngikhona nami ngibe khona nami sobe silapho. Ngesikhathi izulu nomhlaba sekujisiwe sobe sila uye awumuzwa uNkulunkulu mayikhanda le ndawo uze uthole uye I live in him I find my being in him I move in him uye unendawo ethiwa uye wazalwa ethi ngabe noma ufana noKristu ufuna ukuphezulu lapho uphila kokufika kodwa kanye naye. We will be found in him. Hallelujah. It's a color part. Yes, moon. No trouble. Hallelujah. Ilipoletu wena uyo beulungelena. Ngoba le ndawo yofikelwa abalungele bafuthi. Hayi indaba yokuya kwaJesu yofikela abalungele. Uthi omunye mayenza nje ibanga uthi uyofika esontweni sibaningi kanje. Uyothatha ababili. Omunye ayenza ibanga eyikhulumela. Uyothatha ababili. Uyofika mhlawumbe be-100 be-1000 behlezi kuthiwa baba athi prophesy afika athathwa yena. Can you imagine? Ngoba kusebenza abathi Nkosi. Kodwa phela benza inkalo. Yes. Bafethu indaba esemhlambeni uyabuya uJesu. Naye uzoshumayela. Angazi noma mhlawumbe ngiyacela ukushumayela lapho. Mhlawumbe sesizodedela abantu abasha sidedele umama sidedele ngoba abantu mhlawumbe sizoshumayela. Kodwa ngoba ngithina mhlawumbe namhlanje ngoba ngiyacela mhlawumbe ukushumayela. Ngifuna ukukhuluma le ndaba ukuthi bafethu bawuthi asibaze simtshele. uJesu uyabuya. Amen. uJesu ukhangisa uzolanda ibandla lakhe.
bethu banamaphupho abangeke besawafeza enyameni. Abanye bethu banama-dreams ukuthi basafisa ukwakha umuzi bafuna ukuba ney'moto abanye bayifinyelele lapho. Isizathu sokuthi ngisho njalo izinto ey'ningi that confirms ukuthi uyabuya sezenzile zonke, almost zonke. Awukapheli umhlaba. Ukuzwa abantu bekhuluma bethi, hayi we have reached the end. Futhi sesifinyelele ekugcineni bazabela umhlaba uyabhubha, akangeze ubhubhe umhlaba. Ezokwenzeka ilanga lebandla. Anytime soon ibandla lingalapho. Singathi ngishumayela kanje kube khona phakathi kwethu abangasekho la. Abazama too much in those events, bathi kuyothi hlezi kanje usontoba phela hamba usanduka ubuke impahla zakhe. Ngoba mayihamba khona impahla azoyigqoka ngeke ngayibona. Ngoba ngeke ngathathwa ngayiswa into the spiritual realm. Ngayibona impahla oyigqokayo okhishwana enyameni. Hayi ngaphuma nayo enyameni yami ngaphuma ngayibona inyama yami nathi lelela nami ngakhishwa kuyo mayimini yayiguqile mthandazi nami ngakhishwa kuyo ngaphuma ngayibona lokhu ngingakwazi ukuthi ngibuye kuyona ngathi ngiyafa noma kwenzakalayo ngagcina ngihambile. Ngesikhathi ngivuma ukuhamba ngivuma ukuphuma enyameni ngivuma ukukhishwa ngabo omunye umini onjengami mayisona ofana nami exactly ongenalutho olungahluko kimi ekhishwa phakathi kwami. Amen. Ngesikhathi ngikhishwa uvela shintshela agqoke ingubo same time ugqokiswe ingubo ingafani nalengubo abantu begqokisa emhlabeni. Kuyaba njalo nangalelo langa lokuya kuNkosi. Athi umhlabeni izandla zethu ziyoba nje inkosi uqobo. Angazi. Haleluya. Lithi iBhayibheli lokuma lithi flight yethu uzathi uJesu ikhuleke ukuthi flight yethu ingafiki ekusika. Athi ngiyadabuka oyobe endumthwala encelisi. Uthi nikhuleke ukuthi kungenzeki ngaleso sikhathi. Ngoba oyobe ngabe ephekwenhla layo wehle ushoda loPawulu abayobehlela phansi. Haleluya. Uthi nobelele libabile ebhedeni athathwe yedwa salo. Lapho umhlaba uqala kwemnyama. Yoqala abantu bafile i-absence ye-sound. Ukuthi babethi naso-sound uyesu. Siwukhali phela nje siyikho ukuthi ukhali. Athi siyiphume emnyama. Awucabange into osala iphumekile emhlabeni osala bazeke ukuthi ngempela lento kaNkulunkulu nabakade bengayikholwa bayoqala bethi yeyi kanti le nto iyiqiniso. Akade becabanga ukuthi basondela thina ngalelo langa bayoqala kuyosaba okunye. Umhlaba uyokusukana kwamuntu bazalwane. Ubuhlungu sonke bethiwa ngaleso sikhathi oyokubuzwa kuyobe kungenamkhawulo kuyobe Kuthi lithi iBhayibheli lizokuba nesikhathi la ukufa kuyoba abaleleka abanye. Ukuthi noma ukwasiwe uhlale nje ubunjalo. Ukwazwe enhliziyweni kwaziwa ukuthi uma ukwazi enhliziyweni uphelele ngawo usale unjalo. Ngoba kuzobe isikhathi ngokufa kuzobe sekuphelile emzini wakho. Uyakhumbula kuqala uyayazela. Uyakhumbula kuqala ukuthi abantu bebekwazi ukuthi abantu abancane abangakanani kodwa uyaphila. Namhlanje umuntu hayi nje umgwazi umshade ngabo nazi. Ukufa kuseduze isikhathi esiphila kuso. Abanye bathi ukudla kusuka njalo cha isikhathi esiphila kuso bala ngesonto. Siyabuya isikhathi senayona indaba yokuthi yobe sekuyindaba yokuthi kusona ukuthi kwesonto. Kodwa isikhathi lapho emhlabeni kufanele kungabi mnandi ngoba abangcwele babesebenza. Bakhona abayosinda ngegazi labo elithi iBhayibheli. Lithi iBhayibheli ngeke ngizwe no. Kodwa bese lithi ubani la ababethi uzindlu beqonde abazibona lo lethu bebona ora kufanele uma ngegazi yeah khona vele i-line with the weight izwe kukhuluma ngokuthi abanye bayongena ngegazi labo khona phela bazosinda naleso sikhathi thina sonke uma ukuthi nje abantu bazalwane ukushisa umlilo ukhashe phale ngathi
Twasamukela akasekho bamthini uthini uJesu ayinkosi uthi yebo bamnqamule nje hayi ngeke beqale nelenzi funeke beqale nje makhiphe uzimo uzwa buza la ubone ukuthi igazi lithi usamphika usamthanda usamvuma uJesu mawusavuma kuthiwa nje mhlawumbe nqamulele please ngoba kube kwenzela ukuthi ugcine umphikile uJesu ukudelela masithi kunomusa ngesisho isikhathi samanje lapho ungadingeka ukuthi uzunqamule izandla uzakwenza ukuthi kuthiwa nje vuma ngenhliziyo yakho emivuma umlomo wakho ukholwa ngenhliziyo ukuthi uSipho sewusindisiwe wena uyithathe kancane leyo nto leyo bese kuthiwa phenduka athi uJohane vezani iy'thelo zokuphenduka mayikhuluma nabakubo inzalo yezimoto uthi vezani iy'thelo zokuphenduka ukuhamba okuhle nokuhamba noNkulunkulu ukuhamba ngokuphenduka umzalwane uyaphenduka akabi namagqubu akabi nenhliziyo umzalwane akabi nabana kunamuntu ofanele kuwokusuka kusona nje kuthiwa nikhulumisana ngoba uyila esiyakhona kade kushumayela ubaba wami kade kushumayela Friday lapha esikhona uthi wahamba athi engasondana nabantu ababemshiyile bamshiye ebandleni baphume ebandleni bafundisa emakhaya ebazona mayihlangana nabafise nomjini khona bazalwane wathi uNkulunkulu wathi uma ngabe sethuthu uyahamba uthi uzama ukujika uhlangana nalomzalwane uzama ukujika uthi manje uyaphenduka washayisana nenye indoda eyayigqoke iy'ngubo ezimhlophe la emva kwabo manje uyaphenduka eyibuza uthi yoze benze uzondana nabantu lapho thina esisuka khona nesihlala khona abekho ongazwana noNkulunkulu sonke sizwana haleluya wasuka ngaleso sikhathi wahamba wayobuka kulo muntu akwa engabonanga kuye okumile ngoba abantu batholela noma bengabonanga ngibona bazalwa wahamba wobuka ngiyena wathi uyaxolisa kanti naye oyafuna vele ukuxolisa ngavele baxolelayo ngibona bazalwa ngoba la siyakhona lenzonda efuneki lento ukhona uzwathi uma wakho wakhuluma ngaso khona iy'ngane zanamhlanje zinjalo uma wakhuluma amazwi amabi yima kufunda yini leyo uyala siyakhona Sono andazi Yesu afuna ikhathelelo amen uweba bese twangena asingeni bafowethu asingeni so asihambe nemthwalo haleluya uyazi thini eyosha usazosha imisebenzi yabantu ngoba sonke sohlolwa ukulila akekho upromise ukukhululeka ethwasini nathi igolide mawufuna ukugolide balo yashisa ungayithetha iyadistroya kanti lezwadla nawe usazokhululeka ngoba uShadrach noMeshach babehamba emlilweni nje nawe usazokhululeka isho njalo impela amen athi kuyobe kuyohlolwa imisebenzi namhlanje kuludaba enkulu indaba yokuthi Jesu njalo saso ezolanda ibandla kobe kuyohlolwa ukuthi lesikhathi sokobe kukhonza ibandla laNkulunkulu bekuyinto esethizweni ukwenzela mhlawumbe in-80s sathi umfundisi uThembe ezoshumayela ukuthi ngempela weshumayela wayethanda abantu noma wayethanda imali yabo isiphi isizathu sokwenza kwakho izinto yonke into oyenzayo yenza ngasiphi isizathu ngoba sekuhlolwa leyo ntombazane yikho abanye kuthiwa bawukuma bayongena khona lapho esiyakhona kodwa bawungena beshune imphuthu abanye beshune imphuthu abanye bawungena bethwele izinto ey'ningi akade beyisi abanye kuthiwa amabhishophu abanye kuthiwa bayini bawungena bey'thwele lezo zinto zinjengezinto efanele zibe yinqhelo umqhelo uthola ngalo ngoba kuthiwa ikhulu yes leyo mqhelo uyithola ngomsebenzi oyenze isaphile emhlabeni hhayi ngamandla akho futhi naleyo msebenzi yenziselwa amandla kamoya kodwa futhi uma ngabe sekuhlolwa leyo msebenzi uyofaka emlilweni uyodlula emlilweni she emlilweni uma
ukuthi it was valid yonke into uyenza uyenzela inkosi lokuma nazo zonke into ezingamashaka lapho kodwa ngothi khona uyophumela naye ngoba at some point konke esizenzayo sisenzele igame ethize singazenzeli ukuthi sithanda igame funeka kube yiyona esilandelayo hayi ukuthi thina imotive yethu is what we can gain from what we are doing endlela kaNkulunkulu. Ngiyafundisa abantu bangizwa abazalwane asifundeni bazalwane ne-chapter number 24 selozofunda vela ngithi kulungile ngenxa yesikhathi ngicabanga ukuthi semzovele mfundo verse number 10 phela ngicela sikhetshini bazalwane ngicela mfundeni please bazalwane please uyelaphiwe wayekade chapter number 23 shaya kakhulu abafarisi uthi nibhizi nithanda ihlale ephambili nithanda ukuphakamiswa nithanda ukubingelela in the marketplace nitshela abantu into engayazi bafake idoctrine enzima bamele ngakwazi ukuyigcina shaya face kakhulu amen bese chapter number 20 la sekugcineni bese ikhuluma indaba ukuthi-ke indaba yethempeli ukudilizwa kwabo so abafundi-ke mangabe kade khuluma nabo sebeyabuza it obvious wazalana ukuthi even before Jesu bekade khuluma ebafundise khuluma kakhulu indaba ukuthi usazobuya amen usazofa ebatshela kade ekhuluma like prophesy ukuthi I will die sebekubeyizwa le ndaba ekhuluma ngayo ukhuluma into eshimayelana imatanisene nalento ahlale ikhuluma sebethi ababuze manje abafundi ukuthi awusitshele lezi zinto nje sokuqala sitshele ukuthi uzabani lento okhuluma ngayo kwesibili indaba yokubuya kwakho the sign bafuna into zalapha i-sign bakhona bayazi i-sign angisho signature sign yes sitshela i-sign yokubuya kwakho ne-sign yokuthi umhlaba uyophela nini ngicela ningibambele bazalwane abasezokubamba nje anisheshe ulalele lento engisho i-sign yami bazalwane ulele izonjani ukuthi siyalandela sihamba sonke lento kwenzeka nini okwesibili i-sign yami sokuza kwakho okwesithathu phela komhlaba nawo abantu abaningi bayadideka ngokuthi Jesu uma bekhuluma uphendule zonke lezi zinto ngencwadi yonke noma ngenkulumo bayiphendula zithathu lezi zinto ngenkulumo yonke indaba yokubuya kwethempeli batshelile ukuthi le generation le wayikhuluma ngegeneration yabo generation le ekhona kulo manje ayudlula kwenzakalile amen mayesekhuluma ngesign yokuthi uzobuya mayesebuya yena uzokwenzakalani ngoyifunda le ncwadi ekhaya ukuthi ufunde lonke uzozwa ukuthi isign yokubuya kwakhe ithini amen iBhayibheli bazalwane is all about science yonke into esezweni kaNkulunkulu is about science uNkulunkulu mangabe efuna ukwenza something usebenzisa ama-science mayefuna ukutshela lo wayegama ehlabeni zitsha emadluka ngazo wabhala ukuthi mene efrasini but mayesenzela ukubhala lokho bafanele umuntu uzokwazi ukufunda that side what does it mean. There are many things that I can quote in the Word of God that shows that whenever God is going to do something or is telling or warning people of something, He uses signs. Amen. If Bible is full of signs, even in the book of Revelations, it's full of signs. If you can't read the signs, you cannot understand the revelation. Ngengonyama noma ngebhubesi eneyimpondo eziyisikhombisa bese kukhulunywa ngayo impondo lezi ezisikhombisa you must understand ngebeast beast eneyimpondo eziyisikhombisa you must understand amakhanda nawo ayisikhombisa phinde kukhulunywe ngowesifazane ogibele phezu kwalo ophethe indebe yewayini you must understand the science you must learn the science so that you will understand the word of God. It's not difficult. It's not difficult. If you woman we eat of every time when we say the value of research on it, we talk. Maybe we talk about it, the evil beast, maybe we talk always fazane, represent by you, always fazane,
it's a church. Whenever you see owesifazane in the word of God, even when you might not see the word of owesifazane, you know the path. Amen. Na manage to face this web beast in a makanda of 7. In a makanda in fact, in a makanda of 4. Then you might be born as a call and as in Ganja, but 7. 7 crowds. Makunya no more Paul, Makunya na the kingdom. Amen. It associated with the kingdom and the kings, but it's not relevant. But second, which is amen. My question is why representative of three. Amen. It's who is. Basically, there's a certain church. It's very dominant. Amen. No Jesus wabula wakusuka na bupi. Ulimantu nazala kusuka bulo lepa. Wabula wanasosha kwa. Wefunela. No Jesus wabula wanasosha kwa. Dali fishi ni Bible bantu ina bulo lazala kuma umatini luta kwa lepa. Amen. Amen. It originates from Babylonian spirits. Amen. So this is what is happening. Even if you which in Bible is fundamentally outdated, or semi-outdated. You know the Bible. Ile na shujaa ni sabato ya kwanza ni sabato ile na chakula ni Sunday kwa na wewe kuna kuonyesha ukuru wako wa kwenda akona ukuru wako ndani. Amen. So mabeshi chaketike asikonzeni Sunday babe destiny trust but what aksizana bazana because ukuru kuchenjezwe ukuru kunyusa spirit in heart. So when we ask you to Sabbath, you cannot indumiso yako cannot be misdirected. It's straight to God. When you worship, no matter how you no matter the sort, no matter the name, how to miss utumisa, ukuluku, na uwe, increase on Jesus, you have to do Sabbath. Ukuluku. Hallelujah. In that now when you take by we are by him, is signed to we are that church. I'm trying to tell you for men, you know, I'm not going to pay you, I'm going to pay you, now that's a Jerusalem, not big, not when I'm trying to stop it. But, shall imagine, selection to that. So, the Bible was a very clear. Yes, you just say, I'm where, no, my name. But what of it, I'm going to do. A place with me, who's a color, as you place, so she, or Kabano Shamu, say that Jena, I'm a crisis, and you are in Shah, if I'm is it your refugees are putting in us? About petrol, and we the way. Amen. Not to take about men who within 4 months, how you said, the same she's at Chabu, which is a way. Tokukhala namafuta bakhala namafuta ngithi ubona bazana mafuta yabiza endini kodwa zethu nazo ukuthi kuyisikhathi saso ngoba uJesu ukhulumile wathi mase sekuyisikhathi okuya ba enyeze kufanele kubone ngalo ukuthi mina sengiyabuya ifemani indlala so balendlala eningi emakhaya ethu. Amen. Ukhulume ngama-signs namhlanje ukhuluma ukuthi yini ama-signs okuya kaJesu. Mhlawumbe bazalwane bemashumayela ngokuthi ukuthi le nto yokwenzani ngilena kwethempeli ukhuluma about the end. Mhlawumbe let us not talk more about the end, let us talk about the signs of the coming of the Son of Christ. Let us thank you as well. Or Mami Mana. I did not know if I understand, but they are in a super system. You know that I school. Hallelujah. Vale nada, mas let me ifundisa ngishumayela ukuthi ingene kuwe uyiunderstand izwe. Amen. Ngiyifundisa angishumayela. Yebo ngibona masuka kuna mhlanje ngijuluka ngiyifundisa. Okay. Now
number zibani. Uma ufuna ilayisensi ufuna nje ukuba ney'mali zokushayela